Thokozani bogogo nomkhulu kuyisabathe elihle elingcwele. Njengoba ngangithembisile isikhathi masikhona soloko silahlela njena ngoba kwesinye isikhathi umuntu uyebe busy ngesimo sesemakhosini. Ngani zakwethu umbuzo uthi makhona umelaphi wendabuko uthi melapha imithi yakhe ihlukane ngokwembala. Kukhona yini inkinga lapho? No, ayikho inkinga lapho. Asilaphi ngokufana, indlela esizenza ngazo izinto ayifani. Unezathu zakhe kwesinye isikhathi uthola ukuthi uyinyanga lowo muntu loyo enesithunywa futhi sokukhuleka kodwa kwase kuphakama ubunyanga kuyena ingakho ilokhuzana. Le mithi leyo isuke ishintshwe imbala ngesiwasho kuthiwa umkhando. Iba nembala eminingi nje, yonke imbala ongahle ucabange ikhona, ngisho umnyama ukhona. So kukuyena akusho ukuthi kukhona into wrong, ayikho into wrong lapho. Indlela asebenza ngayo isystem yena ayisebenzisayo. So lokho kungakhathazi, okubalekile ukuthi uyasebenza yini lowo muthi. Lo mbuzo lona ufana nomunye umbuzo wabuza omunye umuntu athi wegogo yazi khonto yasixakalana sahamba saya enyangeni safike sakhokha enyangeni ukuthi inyanga izekhaya izobethela sawushiya u15,000 enyangeni kodwa inyanga yangeza yona yazobethela yasithumela abafana bayo. Ayikho into wrong lapho, into okhiya imithi. Kwesinye isikhathi izinyanga ezisebenza kanjalo kuchaza ukuthi kunesimo sezinto ayisebenzisayo asala yena ekhaya ayimonitor ukuthi ziyenzeka ngempela yini la ayakhona. Ayikho inkinga lapho. Umuntu angafika ngifike kini ngigxume ngibanga umsindo ngihayize ini kodwa umuthi mangawuphethe okuyiwona wona udingakalayo ukuthi uxoshe imoya emibi nezilwane ezigibela phezulu kwendlu nezinto ezenzakala ekhaya. Uma lo muthi lo ngingawuphethe ayikho into engakwenzelwa. So uma umuntu athi uzothumela abantu bakhe lo muntu lo usuka abathembile abantu bakhe kokunye njengokuthi angivamile ucaba umuntu mina ngiyicela abafowethu engibanabo ukuthi ngicela uningisize ngicabela abantu ngoba nginesihlungu, izandla zami zinesihluku. Kwesinye isikhathi uthola ukuthi more sensitive uvuvukala umzimba wonke ungabusaphola kahle. So ngiyazazi ukuthi lezi ihlungu siphinde siyikhothe zi-affecta kanjani umuntu. Ingakho ke umuntu ungenzeni ngingamcabi isikhathi esiningi. Kwesinye isikhathi ngiphoqelekile ngimcabe kodwa mangisheshe ngazi ukuthi kunomuntu ofanele ngimcabe kuba khona izinto esengiyikhotha manje nami engasizwa umunye umelaphi wendabuko engakhala kuyena ukuthi hayibo usacela ungisize ngana kwethu nakho ubonakala. Omunye umbuzo ke uthi kumuntu ke wegogo kwenzakala kanjani uma kuthiwa ngiseyinsukwini zami kanti kune treatment ekufanele ukuthi ngiyenze. Again kuya ngokuthi umuntu olaphayo ulapha kanjani kodwa mina isixwayiso sami lapho ngathi ngoba uzoba seyinsukwini isikhathi osaziyo mana ngomuthi. Uzothi musudlulile ke insukwini zakho ke bese uqhubeka nalowo muthi lo wenza into zakho phela zenzeni zikhanye ngoba uma usasesikhathini njengomuntu esifazana umzimba wakho usuku usayiklina wona usuku usayigeza wona. Ngani zakwethu uGogo Bathini Mbatha loyo bengiphendula imibuzo ebuzwe abalaleli. 083 533 9183 083 533 9183. Thokozani.